Sanibona bafethu uvane lo so Orlando Pirates izodlala igame yayo elandelayo izodlala against SuperSport United. Sayazi bafethu SuperSport United akusiyona i-team eyenza kahle kule insuku lezi. Njoba ingenzi nje kahle kule insuku lezi ifuna ukusuka lapha ezansi because ngenzeka bangene obishini lokudlala ama-playoff rounds. Yabo. But ke banethuba elihle lokuthi basuke lapha ezansi njengoba bezodlala neOrlando Pirates badinga u3 points ukuthi babe safe basuke nje banganaki into eziningi yabo. Cape Town City nayo ile ezansi. Cape Town City ke isathanda kuwina against iPolokwane City. Ngiyayikhumbula ke igame esiyibonile skora khona uGonzalez. So iSuperSport ifuna ukusuka lapha ezansi kungaze kwenzeke izinto eziningi yabo. Orlando Pirates nayo ngelinye icala nayo ifuna ukulungisa izinto. Orlando Pirates yabo ivelelwe inkinga nje Orlando Pirates right now yabo ifuna ukuqoqa kahle izinto ifuna ukuwawina lama games remainile kahle lama games asele bafuna ukuwawina kahle babone usikahle iyiphi ikephi inkinga la ekhona yabo. Abadlali abangayithola igame time isona sikhathi lesuthi abadlali abangayithola igame time ngaloku kuphindwa abadlali abajwayele ukudlala yabo. Ngizoshaya line prediction yale game yakusasa esoyidlala neSuperSport United mase ngithola ithuba. Nawe ungangitshela ama comments ithini line prediction yakho. Ngabe ungaqalisa abadlali noma ungadlalisa abantu? Nikhumbuleke uMfukeng wathola iyellow card ngosikhathi edlala kwi-last game ade sinayo yabo. So ngeke sikwazi ukudlala noMfukeng ngiyazi abe khona kule game le so simthole masedlala namaZulu le Moses Mabhida yabo. Ningakhohlwa ukuyowathenga ama-tickets asephumile ama-tickets egame ezobidlalwa eMoses Mabhida 60 rand i-ticket umuntu emunye nje bafethu. So yakubuka igame le Moses Mabhida nami ngenzeka ngibe khona kuleyo game so hamba nyothenga ama-tickets. So nayi ke lena prediction mina engayishaya mase ngithola ithuba. First and foremost ngaqala ePalini ngadlalisa abafethu udladla yabo. Last game I said ngaqalisa mina udladla ucoach ke uMandla Ncikazi uqalise uSipho Chain with what reasons I don't wanna know. Angifuni nokwazi ukuthi what came to his mind uma efaka le lineup le. Mhlawumbe befuna uSipho Chain athole mhlawumbe iGolden Glove ukuthi mhlawumbe uyi-best goalkeeper ePSL kule season athola ama-award yabo because umchida ulimalile kuya game. Njobe limalile kule game sabona sengena ubuthelezi second half okubuthelezi ke waconsider igoal sadraw ngo-1-1 but ke I'm not blaming ubuthelezi consider la goal. There were many factors that caused us to draw that game yabo. But for me mina I would start lo mchida lo. I would start udladla kule game le because ayikho into esayidlalele 10 but ke kumele siwawina ama games. Udladla sikahamboni ukuthi udlala kanjani. Njengoba sikahamboni ukuthi udlala kanjani udladla kumele abe khona kule game esoyidlala neSuperSport. SuperSport right now they are struggling. Njengoba strugglisha nje bawadinga ama points yabo bawadinga ama points and bazodlala neteam njengoOrlando Pirates. I'm not saying we must give them points yabo. Umdlali ofakwayo kumele ayikhombise ayibonakalise kwi-management nakucoach ukuthi mina nje ngifaka manje ngizolithatha leli thuba ngilisebenzise yabo. Umdlali akafakwa nje just because ama games asephelile. Siyamfaka khona ezoyibonakalisa yabo adlale akhombise ukulamba ukuthi ade ehlele ebenchini yabo. Sikhombise zama fans khona nathi somvoucher ukuthi umdlali lo kumele afakwe yabo. Mase kuthi kuma center backs angifuna ukukhuluma kakhulu uMbokazi benoxoki. I'll start the two at the back yabo. I'll start the two at the back. uMbokazi ngiyamthanda mfethu indlela adlala khona but umfana kumele abe aware areally because amabhola amaningi ayamshaya amabhola ahamba phezulu. So umchida iyona into engimjaja khona yabo. So uxoko ukuthi aphela uxoko bengekho last game I don't know why ucoach bengazamanga ukumfaka but ke mina ngokwami ngamqalisa uthaphela uxoko kule game lesiyidlalayo right now esoyidlala neSuperSport yabo. Ungangitshela wena ngokwakho but mina I wouldn't mind to start uThapelo Xoko because umfana sethi umfana Thapelo Xoko emdala but ke uyakwazi ukudlala ukuvimba amabhola amaningi ezaphezulu yabo. Kuma set piece ke questionable. I don't wanna lie, kuma set piece questionable but ke when it comes to ama ground duels nakhona uyakwazi futhi umchida afika azosiza team same as uMbokazi uyakwazi ukushaya ama ground duels yabo. Iyona into amnandi ngakhona kuMbokazi. uMbokazi akuvela udlule nje kena alula udlula kena alula umdlala ibhola elihamba phezulu which is not a good thing yabo. Mase uthi ka right wing back ngaqalisa uNdlozi yabo. There are many people were blaming me ukuthi why ngamthanda uShandu wara guys singabuka ama highlights sibuka ibhola la. Mina I would start uNdlozi kule game esoyidlala against SuperSport United. Defensively umchida right for me yabo. Offensively umchida futhi right for me yabo. Amateam amaningi aseyitargeta kakhulu leya position because they see ukuthi Orlando Pirates vulnerable kule position. Njengoba vulnerable nje sidinga umuntu defensive
umuntu ongadlali akhohle isikhala sakhe uthi hayibo ngidlala i-right back yabo sidinga uma i-right wing back ekanjalo so output uNdlozi kuleya position mase kuthi ki-left wing back awuphutha uPaseka Marco. The reason why ngiphutha uPaseka Marco akawathola ama-games amaningi kule season njengoba angawatholanga nje ama-games amaningi mesibheke vele ithi mesodlala nayo njengoba sodlala ne-SuperSport United bazofuna ukwenza noma yini kuthina yabo bazofuna ukuza strong njengoba bezoza strong nje banabadlali abaningi aba-attackaya aba-fast le position engala kukhona usayile ngiyamazi uzofuna ukuyisebenzisa angene kuleli side eligala so output lo mjida lo uPaseka Marco yebo azini i-center back pairing yami ngiyishintshela nayo i-center back pairing yami ngiyazi phambili kuzobe khona bakho SuperSport kuzobe khona uGrobler njengoba kuzokhona uGrobler nje uGrobler ubumnandi ngekhanda njengoba emnandi ngekhanda ngiyawadinga ama-center back athi kuba mathathu but ke uMbokazi ngokwami into le kade ngifuna ukuyizama kakhulu ngiyazi ukuthi mhlawumbe i-team ngeke izizame but I've seen indlela adlala ngakhona uMbokazi yebo I've seen indlela adlala ngakhona uMbokazi bafethu for me I think the guy can be a CDM ningangizwa kabi njalo angayidlala indawo kaMakehleni Makaula. I'm not saying uMakehleni Makaula kumele ahlale phansi manje warawara no Makehleni Makaula usedlala kakhulu kule season umjida kumele sithi ukumrestisa vele ulimele right now njengoba elimele right now we need to use ama-opportunities esinawo right now igame le ebaluleke kakhulu ukuthi singakwazi ukutesta sibone okay mase simdlalise lalo mfana lo angadlala kanjani. We have seen uMbokazi ethatha ibhola yabo lapha emuva eqhubana nebhola econnect edlala ama-pass sesibona uMbokazi eshutha phambili yabo uyakhombisa une mindset yomdlalo odlala as a-CDM so mina I wouldn't mind ukudlala uMbokazi as a-CDM uyakwazi ukushaya ama-pass asuka kuyena lifike kumdlali ngqo yabo but ke as a center back umjida ngiyamkhushina kakhulu I feel like as a CDM asinikeza okuningi as a CDM yabo emuva ngayishintsha center back pairing yami sengicabange kahle ngafaka uSibisi benoxoki yabo mase kuthi ki CDM ngifake uMbokazi mase bona ukuthi izinto ziyashuba ngizomenza drop uMbokazi kube sibe nama center back amathathu yabo angazi noma iyayenza ini sense leyo nto but for me uMbokazi angayidlala ya position leya ukudlala eswini yabo angayidlala nje eswini lokho ibhola abazama ukulakha angalivala kalula ngoba uyakwazi ukushaya ama-ground duels yabo ama-ground duels nje mfethu umjida uyakwazi uwashaya uyakwazi ukumaka so ngamsebenzisa kuleya position leya mase kuthi umdlali azodlalisana naye lapha eswini ngamdlalisa noTalente Mbatha mhlawumbe umunye angasho ukuthi angamqalisa uSelebe yes ngamqalisa uSelebe but yes ngamqalisa nayo uTalente Mbatha uyazi SuperSport idlala kanjani he's a former player ye-SuperSport so he knows how this team plays yabo mawuthe eswini futhi ngimdlalise nobani ngimdlalise noDlamini awustart uDlamini kule game le mase ubheka SuperSport eswini ayinabadlali abatheni abaqinile umdlalo oyedwa nje engasho ukuthi kwiSuperSport uqinile eswini ubani uNdlovu ulo ubedlalele Orlando Pirates vele so eswini ngadlalisa labajida bawu2 bayakwazi ukuconnecta i-team bayakwazi i-team ukuthi idlale bayakwazi ukuthi basicreate ama chances phambili even though yabo uDlamini ayayi ngamaki ngiyavoucha ukuthi njoba ngifake uMbokazi kulesa siso uMbokazi uzokwazi ukumkhavela uDlamini yabo so far so good wangitshela ama-comments ngokwakho le scheme ukuthi sinjani but for me I feel like ischeme okwamanje siyaqinile creatively ischeme siyakwazi yabo angaze bathi ke creatively I don't know maybe ungangiquestiona but ngokwami ngisibona siqinile okwamanje kuthi right winger phethu ngaqalisa uNkota phethu kumele walungisa ama-mistakes wakhe njengoba ngimqalisa kanje kumele umfana abone ukuthi okay nginephutha la I must fix that mistake yabo masukuthi ka left winger siyazi kumfukeng ngiyazi abe khona njengoba ngiyazi abe khona umfukeng we vouch for Hoto as enze ibukwayo yabo uHoto right now kumele enze ibukwayo simnikeza leya position la simkhuphula ephezulu siyazi udlala as a left wing back but ke kule game kanje sijwayele ukumbona vele uJose Rivero emdlalisa as i-left winger yabo even though engasinikezi utho but ke I trust him ukuthi kusasa uzokwazi usideliver something mase kuthi as a number 9 I vouch for uMabasa ukuthi athole igoli noma amabili kusasa yabo athole igoli noma amabili kusasa asazi ke ukuthi outcome izoba njani but ke iyona i-lineup prediction yami le yabo ungangitshela ama-comments wena ngokwakho uthi ithini eyakho i-lineup prediction ungangigxeki kakhulu but ungitshele yakho ukuthi ithini yabo 4-3-3 i-traditional 4-3-3 le I will start uMabasa up front
awustart umabasa up front ungangitshela wena Mqayise noma Ahobe.